Bangizondela ingoma yami. Uphathi isibamu. Yena uyofaka isibamu. Uphathi isibamu. Yena uyofaka isibamu. Namhlanje iNews Avenue ihambele oPhongolo la kunomkhosi khona womhlanga sikhuluma noThulane umntwana uThulane Zulu okhulumela isilo la emkhosini womhlanga asibingelele Magebe. Ngiyakubingelela ngiyakubingelela. Ngiyathokoza ukuthi sikhulume nawe namhlanje usuku olukhulu seluze lafika. Impela usuku olukhulu seluze lafika dala simemezela suka inyanga nephelile ngoba kwenzeka ngesidumo nje uma ingonyama imemezela ukuthi asaye enyokweni sezala emashobeni kwakuyindawo yayingethembisi nokho ngoba yayingakahlele nje kahle. Sibonga ke umnyango wezemidlalo nobuciko namasiko kanye nayo yonke iminyango kahulumeni bebebambisene nayo ukuthi le ndawo namhlanje ibe indawo enje esokwazi ukwenzela kuwo Nkosi womhlanga. Kodwa Mageba kubonakala sengathi isheshile ukuhlangana indawo ngoba yonke i-traffic ibibonakala iflowa indawo abantu bapakile kahle kwangathi nje indlula mithi kade yayihlela lena. Ubukhosi bunjalo. Uma ngabe into ekhulunywe inkosi isuke engakhulumi yona kusuke kukhuluma amanyazi besihlalo bethi akwenzeki kanje bese nabo bayanganelela ngoba singabantu abaspiritual sikholelwa kakhulu ukuthi asisodwa masenza izinto bakhona amakhosi abanyazi balobu bukhosi ababuhlelayo nawe uyabona nje ukuthi akuyona into engathi yenziwe umuntu into nje obona ukuthi bekunothando nokuthi izinto zenzeke bengekho kulukhuni namhlanje nasi ungathi asiqala ukufika. Sisaqhubeka nomcimbi wase emashobeni la oPhongolo esigodlweni sesilo namhlanje sithole sikhuluma nomntwana uNondumisa angibingelele mntwana. Yebo Blo. Ninjani mntwana? Siyaphila Blo. Qhubeka kuyona mntwana qhubeka kuyona injalo nje mntwana namhlanje umkhosi womhlanga but after isikhathi eside ungabanjelwa lana ori uyaqala ukuthi ubanjelwe la after isikhathi eside uhlele usenyokeni ngabe kusho ukuthini lokho? Kuyisimangaliso kithi esawuqala enyokeni. Sawuqala thina ngo-84 enyokeni. Sasingafikile nje ku-50 intombi ngaleso sikhathi. Esasihamba umhlanga. Thina futhi sasingagqoki njengalaba. Yeah. Thina sasifaka umutsha nje kuphela. Unento nje evalela kuphela. Singafeki ipaint. Nani ngasabi mntwana? Siyafaka iskate. Wesabani mawintombi? Ngoba akekho umuntu ofihla umzimba wakho mayiqhamuka. Uma uyintombi nje umzimba wakho uyisibuko. Okwenza ukuthi ube la ingoba manje sesinesilo indlula mithi. Yeah. Le wawuqala umntana nenkosi nomdlokombani. Manje isilo sesithe esigodlo kusasonke. Zonke izinto uyibisezele esigodlweni sakho. Njengoba sesilana nje. Kanti silokhu sisenyokeni niyakhumbula. Yeah. Yebo. Sekwenziwe-ke umkhosi waswele. Wokuqala owenziwe kulesi sigodlo. Okwenza ukuthi yonke into lisiyenziwe kulesi sigodlo. Sekuphele lisiko. Yonke into ephathelene nemhlamithi sizokwenza izoba ngalama. So sesisukile enyokeni official. Enyokeni sisuke makuhlanga.
kodwa ikhona eminye imicimbi ezoqhubeka khona. ibe senyukeni. News Avenue silapha emkhosini omhlanga, umkhosi omhlanga usuya ngasemaphethelweni sesibe nenhlanhla yokuhlangana nokugabhisa umntwana umuntu omuhle Khawula, and si happy kakhulu ukuthi umcimbi wavele wahamba ngendlela gabhisa. Sanibonani babukeli, sijabule kakhulu mfethu Bloss, sijabule kakhulu emakhaya. Imbube ibhongile, izwi layo langawela phansi. Ngijabula kakhulu ukubambisana iminyango kahulumeni KwaZulu-Natal, omasipala bethu KwaZulu-Natal, indlunkulu kwaZulu, amakhosi, imedia, abe-business sector, nawo wonke umuntu. Yazi yayinhle into, kodwa ngijabulisa kakhulu nje ukuthi isho ingonyama thina bese siyathatha siyenza kwase kwenzeka ngempela ukuze imbube abantu bangasho ukuthi ikhuluma into engekho. So we have delivered, we have made the king very proud. Nekholi ngqongqoshe ukuthi nje nibize izingane ichole zonke more than 30,000 entiqale ngo-1984 but still yaqhubeka strong. It's growing in leaps and bounds. Umhlanga uyakhula unyaka ngonyaka. Futhi kuyabonakala ukuthi njengoba usushintsha igiya weza ngapha emashobeni, igiya lakhona nakhona lizoshintsha lokukhula kwawo ngoba noNdunankulu wesifundazwe umzwile uthe la emashobeni uhulumeni waKwaZulu-Natal uzokwenza ukuthi infrastructure yakhona ibe ngevumayo ukuthi kuthuthuke umhlanga. Kungijabulise kakhulu kumina lokho ngoba kusho ukuthi sobambisana nabo bonke kwethu kanye nabo bonke omasipala ukuthi asithuthukise le ndawo yasemashobeni ukuze ibe sesimweni esikahle sokuthi uyihoste umhlanga eminyakeni ezayo. Opuma, matata. Usize Bloss sila emashobeni emkhosini omhlanga phansi sibe nenhlanhla futhi ukuthi sihlangane noRasta. Kuyathusa ukuhlangana noRasta endaweni ezikanje la khona amatshitshi simazi njengomuntu odwebayo ikakhulu bekukhona oshonile. Asibingelele Rasta. Ngiyabingelela. Alright. Ngiyaphila njani? Nice to see you. Hayi good. In real life. Namhlanje udweba bani ngoba phela akekho oshonile namhlanje. Bake besho vele ukuthi hawu udweba abani namhlanje ngoba kushonwa hayi. Sometimes ngilokudweba ngikhuthaza abantu ngemisebenzi yabasebenzi emihle, abanye ngibabonga ngemisebenzi yabo emihle. So namhlanje hayi ngizodweba isimo. Yazi Rasta ngicela ukubuza lo mbuzo ngoba kuhlele ngitshela ukuthi ngizowubuza bengikubona. Ngicabanga lento Rasta yokuthi bathi ushaya eceleni bowudweba abantu kodwa khona obadweba kahle especially bowula eKZN. Balokusho lokho ukuthi ngishaya eceleni kodwa imisebenzi yami iya ngokuthi lelo langa kuhamba kanjani njengoba namhlanje sibuye sizojabula nazi intombi nto eziziphethe kuzofika lesi sikhathi so akukhalwa namhlanje khona awusozufanele lapho mangikhala. So Rasta bengizwa kahle uthi wena usudweba ushaya eceleni ngoba ukhala nawo. Ya ikhona lento ukuthi lami ngibe emotional because lami ngumuntu nama feelings lokuba lozwelana labantu abasuka beshonela. So udwebo lapho sometimes ulokuya ngalena
ngoba abantu basho ukuthi hayi Rasta manje awumenzanga kahle umuntu lo usuka eshonile kodwa ayisikho ukuthi ngisuka ngenza ngamaboko suke kungumsebenzi ngoba i-art nayo entertainment entertainment on its own. Yeah. No, it's nice to know that Rasta. Yeah. But asithembeke Rasta ukuthi omdweba njengamanje uzodweba ushaye khona ngoba sizeke njabulo la Rasta. Yasithembe uzophuma kahle ngoba balokusho vele abantu ukuthi hayi mase KZN udweba kahle ngoba usuka usasaba amabutho ayinjalo leyo nto kusuke ndwebe ngokuzimisela ngayo yonke indlela ngasonke isikhathi kodwa hayi ngithembe izophuma ngendlela eyiyo. Asibonge kakhulu Rasta ukuthi usivakashele namhlanje la we-News Avenue. Siyathokoza ukuthi sibe nesikhathi sakho namhlanje. Kakhulu. Sisemashobeni lapha na oPhongolo sikhuluma nezintokazi ezihlukahlukene namhlanje ngeqhaza layo kulomkhosi omhlanga oshintshwe isilo wawuletha ngala manje ngezizathu ezithize ezibalulekile kodwa asibingelele kusazi sazi. All right. I am okay. Ngifila sengathi I'm so blessed being in the foundation of umhlanga because if usilo sishintsha umhlanga suletha la beyivuselela lokho ukuthi saqalwa unina waso ukuthi wenzeke lokho so namhlanje ukuba khona la kwami ukukhombisa wona ukuthi ngijabulile ngiyathokoza futhi ukuthi we still remember i-powerful women izinto ezenziwa abantu besifazane because most of the time sesinaka amadoda ukuthi amadoda enzeni sikhohlwa abantu besifazane. Sazi mhlambe umunye uzobuza futhi ukuthi awugqokile njengabo bonke lana mhlambe yini message ozama ukuyicommunicator ngokuthi ufase leli bhayi oligqokile likwenza uhluke kunalaba abakhona. So Usazi Wakajali is a founder of Trans Hope, which is a non-profit organization which fights for human rights. So part of it, this is the flag of trans persons, which stimulates to trans women are women. So I was assigned at birth a different gender, but because of understanding and everything, I then discovered that I was a woman, and that became something of saying, ukuyigcina kwami as a woman kubaleka ngakanani. So it's to show ukuthi any woman of Calabar can stand endaweni yakaZulu and be proud of being a woman regardless ukuthi kwenzakalani ekuqaleni kwenzakalani, but ukuba khona kwami la ukuletha lokho ukuthi sonke sikhona sonke sibalekile emehlweni esilo. Sonke sibalekile emehlweni esilo usho njalo Usazi kodwa kusho ukuthi akukho futhi ukuthi uyithola ukuthi ucwaseka njengomuntu we trans. I haven't, because for me I was an intersex, and most of the time bekade ngithola ukucwaseka because kwanga-understandeki because I was being raised as a different gender, but when they found out my true gender and identity, became easier for people because I started expressing it and also talking about it. And wearing the trans flag today, it wasn't only a stand, it's a stand of saying I am a virgin and I have never slept with a man. So this shows ukuthi it shouldn't be, it qualifies. If someone is discriminating against me about that, they need to come back and pay inhlawulo because they are saying I don't deserve to be here. So I haven't faced that. So if I face it, then means ukuthi lo muntu ngempela useyangithuka. I know. Sibonga kakhulu ukuthi sikhulume nawe namhlanje kwi-News Avenue Sazi. Asithemba ukuthi nomkhosi omhlanga uzohamba kahle. Izintombi ziphumile more than 30,000 namhlanje ukuthi nje kuyashisa. Yo sithe ekseni sivuka sihambisa umhlanga siyopresent isilo ngaso sama sashiswe ilanga kakhulu. That's why many of the girls athe ukuphuma ethe ukuphuza amanzi enza yonke into, but they are being called from Minister of Sports and Culture it's ababuye bese nganeno ngoba sebephumulile kancane ukuze kuzokwazi ukuthi umgubho wesibili uqhubeke sikwazi ukuthi siqede usuku sisaphelele kusamnandi. Namhlanje siphethe no Emihle Nkosi ulana ke omunye wamatshitshi aphumile futhi engaqali awuqale Emihle kathi ihamba le ndlela. Look like I'm 6. Waqala 6 years. 6. How old are you now? I'm 14 years. 14 years now. Uzalelwe ibambile nje. Ngibambile. And you happy? I'm so happy. Ongitshele kumuntu omusha ongakahamba umhlanga. Usho ukuthini ukuhamba umhlanga kuwena?
kusho into enkulu kabi kumina ukuhamba umhlanga. Ngithathe iy'nyathelo zawo ugogo wami, umntwana uNondumisi. Wathola umhlanga kakhulu shem. Ngase ngabosha ukuthi lento yokuba yintombi into enhle Yeah. kakhulu because And by the way, na wawuqala ngo-1984 uqala umntwana uNondumisa. So uyibambe lapho. ngiyibambe lapho. Ukuba yintombi ngikhombisa okukhulu akusizi ukuthi uhambe yabo Konje. nje yonke into le into engasile yini ezokusiza ngalokho. Yeah. Because if uyintombi kuzokusiza vele because uyiphethe kahle vele kubuhlungu vele kuba khona into ebuhlungu uba yintombi because Manje bakuhleka abangani bakho. bakubiza ngamagama yabo kuba yintombi kodwa iyo into engayitshela ubaba kuma bekuthuka bekubiza ngamagama sekuyintombi ngempela uyintombi ngempela lapho kumele uyiqaje ngobuntombi bakho. Nazo uEmihle Nkosi oyibambe kusukela ena 6 years manje usena 14 ne. Yes. Asingakubambezeli qhubeka uyojabula nezintombi usefikile omdala. Usefikile omdala cela uphuthume uyojabula nezintombi. Siyabonga kakhulu ukuthi uyibambe uyiqhenye ngobuntombi bakho. Awugcini ngoku-attracta abantu basemzansi kuphela. Khona abantu abaningi abahambele lo mgido la emashobeni ophongolo. Ake ngibingelele kulamantombazane nawo ama-virgin nawo akhona namhlanje. Sibahle. Hi, sanibonani ninjani? Siyaphila kakhulu siyaphila. This is a news avenue. Siyajabula ukuthi uhamba amabanga amade uze emkhosini omhlanga eSouth Africa. Ngiyajabula lokuthini isibitile ingonyama isibitile ukuthi sithi sitawusingatha nathi le yefu ingonyama ngale. Si-support ngako konke lokukhona njengoba simatshitshi kwanana nathi. Siyabonga ukuthi nisi welcome kahle lana bekunene. Siyabonga kakhulu kuSibahle. uSibahle ayibeka le ndaba ubonga ukuthi welcome kahle. Asibingelele my sister introduce now. Sanibonani, ligama lami ngibonga izulu ngakaDlamini. Ngichamuka eSwatini. By the way nifike nini? Sifike idolo eNthambama. So ngitshele niqale nini ukuhambela umkhosi omhlanga? Sukela sibancane 2 years. Okay, how old are you now? Ngino 18 na 18 ngomnyaka. 18 manje but usawuhamba umkhosi omhlanga. Manje laba abancane or your peers awakuhleki nje ukuthi wena uSibahle uhamba umkhosi omhlanga, uSibahle ulivirgin. There's no pressure from them. Cha ke kude ipressure lengako ngoba nangabe lemvo ilakhathi kuwe angeke ungenelane ukuthi bani uthini ngawe emva kwakho. So vele lemvo nayikungekhathi kuwe kude lokungakwenda ukuthi ube nemahloni. Futhi nawe uyithanza it's best ukuthi uyende. Kumnandi ukuzwa izingane ezincane zikhuluma kanjena, zikhuluma ngokuyiphatha. Ukhona umuntu enibukela kuyena who's your role model who inspires you to do this? Ngingathi ukhona ngiyo inkosatana yethu yangale Evenlefu ngoba solid igcinile and khona lebeyikhona. Yona how old is she? Unabo 20 something lo waphuma sekana 30 wathi gcina wafika ku 30 wagcwalisa ikhalenda yonke kusho kona ukuthi akuhle utigcina uyimfombatane. Ngiloko lengakusho ukuthi hayi wawenda umbono lomuhle walibeka live lakhe lathi lapha. I totally agree with you. Kuhle ukuyigcina bobu somntana omncane. Uyinkosi yohlanga. Kumnandi kuba la ngifuna ukuqambela amanga. Ngiya-enjoya kwamina. I think sengihamba umkhosi omhlanga but as umuntu oyisivakashi mhlawumbe iminyaka we7 lo kodwa njalo kuhlele nginento enhla ezohlele ingithokozisa. Manje ngiphethe ezinye intokazi ezisuka eSwazini ngoba sifuna phela batshele oza kwabo ukuthi abasuka eSwazini bazoshiya umnotho ngala. Namhlanje sikhuluma nobani? NoPamela. Pamela bani? OkaDlamini. Pamela Dlamini. Nobani? Sinayi Dlamini. Bayigama. Usinayi Dlamini. Miss Dlamini laba bawu2 nisuke yonke indawo neza la eSouth Africa kuzo enjoya umkhosi womhlanga.
So yini le nichazayo ngomkhosi womhlanga? Umkhosi womhlanga singasho ukuthi masiko asekhaya vele sikhule sikwenda ekhaya kusukela sisebancane, so wathi uma nenkosi nakedanga lana wawu-introduce umhlanga ngalana, so sathanza nathi safisa kutohlanganyela netintfombi tanga lana kuva ukuthi kubona ukuthi bona bawu-celebrate kanjani lo mkhosi lona differently from us. And banamukele kahle abantwana base South Africa labeni enenza nabo kumnandi nje. Mnandi kakhulu Shamgozi. So wena uqale nini Ukuthi angalana noma ukuza umkhosi womhlanga? awungachazi sesemncane mina Nkosi. Who motivated you? Bekungibabe kusukela nje ngisesemncane vele. Bekude umuntu ehlala ekhaya noma ngabe uva ngathi uyakhulutwa ngekhaya sogcina sikithanza lemfo seqinise esengatini. Who motivated you? Ngasho ukuthi kusekhaya because sitihlobo nabo, so kuvele emasiko asekhaya kude imikhosi lesingayendi masiko vela la ngatini. So uneminyaka emingaki uqalene nokuhamba umhlanga? Ngaqala kugeta khaya, ngaqala kunabo 3 years, ngaya kuyogeta kuna 9. Ngineminyaka wesi-7 ngitangalana. Kumnandi la uyawuza umsindo yazizwe ihlwele. Sanibuyela nini ekhaya? Sibuyela Monday, all the best in your studies, in your lives. Qhubeke niba amantombazane ayiphethe kahle. Yinhle lento eniyenzayo, yabona? Ngibonga Nkosi ukuthi nathi nesingale bayeta labanye bangalana ngalana eSouth Africa bayiko supporta ngale. Manje siva ngathi uyabona Nkosi. Can you do me a favor? Okay. Tell your friends about the News Avenue podcast. Tell your friends at Swazini what they must watch in News Avenue podcast because it's all over. Siphinde sibonge no government ke wa sports, arts and culture la eSouth Africa ukuthi uhlanganisele into ekanje kanye nehhovisi lesilo. Sibonga ukufika kwenu ngoba ngaphandle kwenu umkhosi womhlanga awukho. Nkosi sitokwenda njalo bato wathi ngeNews Avenue. Zenzeka kakhulu la emkhosini omhlanga if ubungazi if ungakeze uze emhlangeni yenze isiqiniseko sokuthi next year uyafika la kumnandi kakhulu pheka nje si-addresswe indlula mithi omdala wasatha wasibeka ngenkulumo yakhe bekhona nongqongqoshe abahlukahlukene simbonile futhi former president ibikhona uJacob Zuma naye ufikile ubaba uLomisa wafika namakhosi amaningi inkosi uShinga ubekhona futhi uZodi inkosi yakwaZodi nayo ibikhona namhlanje baningi abathathe bekhona intokazi kade igqoke kamnandi saze sahlala kwigazibo yethu nomntwana uNdumiso ubekhona uNdumiso la sihleli naye bukhoma and kumnandi lana ngicabanga ukuthi indlula mithi iyakhuluma ngezulu and manje yathi lizolihlomisa lidume nobidini buye sengathi lizoduma ke manje ezinye zezinto eziyiqiniso ezenzeka la sineyintokazi ezisuka eMpumalanga sineyintokazi eziphuma eSwazini sineyintokazi eziphuma all over the country all over the world zihlonipha umkhosi womhlanga. Kumnandi kuba la. It's nice to be here. Keep it real.